Sanibonani, umqeqeshi wensizwa but ubhutsu nganje ngephuzu mbatshi iqomani but umfana impande semncane oda ngabathi diabetes mdala nti cha bamsukela bakithi ngane ihlaza cha ufunza abaphathi bezonqamala lo dolopshezi bathu ntombe zomdatha ngenjebe sithi muhle webhutsu umuhle wematshitshi iqomani yazi kunensizwa la ebikhala ngokuthi yazi umqeqeshi lento mazane Sengimshele Unyaka Wonke kodwa manje ayifuni ukungiqoma ngenzenjani. So uyabona ngesilungu bathi attraction is not a choice. Ngamanye amazwi singabantu asizikhetheli ukuthi hayi ngifuna ukuba attracted kulona, hayi ngifuna ukuba attracted kulona. Yabona asizikhetheli ngamanye amazwi. So yinto le eyenzeka naturally. Yabona. So kufanele uzibuze nawe le ntombazane njengoba uzuyishela isikhathi eside kangaka angazi ngempela ukuthi yini le ngempela wena osokuyibona. Yabona. Ushela umuntu unyaka wonke yini because uma umuntu engakufuni noma intombazane ingakufili ayikufili. Yabona ayikuzwa. Yabona it's not mhlawumbe ukuthi inenhliziyo embi noma inonya noma nje hayi yona ayinabo ubuntu noma cha ayikufili akekho attracted kuwena. So kufanele uunderstand lokho. Yabona lento ukuthi intombazane kufanele uyilandele hayi njobe engafuni nje ngiyazi uzozathamba esikhathini samanje mfowethu mangabe wenza kanjalo uzosifaka enkingeni ngoba yabona kudala kwakuncengo but manje sekunemithetho manje eminingi and kwayona intombazane ingagcina isifila sengathi mhlawumbe uyayihlukumeza uyayiharass. Yabona mangabe ihamba even ikutshela yabona omunye akafuni ngisho ukuyiyeka ingane even imtshela ukuthi ayi bhuti mina ngikuthanda. Yabona ngikuthandi nje ngicela ihlukane nami still aqhubeka lokho eyilandela. Yabona mangabe wenze njalo leyo nto ilimaza confidence yakho ngoba ekhambeni kwesikhathi uzogcina uzibuza nawe ukuthi hey uzogcina uziquestiona nje kahle ukuthi yini wrong ngami njengoba lengane ngizama yonke indlela ukuyivezela ukuthi ngiyayithanda kodwa yona ayifuni ukungiqoma yini mhlambe wrong ngami. Yabona uzogcina ubona izici ezingekho kuwena. Yabona ngenxa yani awufuna uunderstand. Yabo so attraction is not a choice. Asizikhetheli uma umuntu engakufili akakufili akusilona icala. Yabona so lento ukuthi intombazane ngengizwe nje amanye amantombazane ethi ha lo mfana yazi ubesangishela nje useyayeka. Yabona so kufanele ayeke vele mangabe ukuthi wena ntombazane awukhombisi umnikeza ama signs ukuthi uyayithokozela lento ayenzayo noma uyamwelcome ngezandla ezimhlophe. Mangabe ungamwelcome kufanele ahlehle. Yabona ngoba ngeke afike enkantolo bese kuthiwa mhlawumbe usuyachaza bese uthi hayi yena wengafuni kodwa mina ngangazi ukuthi wayifuna kodwa yena uyikhombisa ama signs ongafuni kodwa mina ngangazi ukuthi wayifuna. Yabona no ngeke uze kusebenze kanjalo wakukhombisa ama signs ongafuni so wahluleka understand lokho. Yabona so kufanele uunderstand mfowethu lokho umuntu mangabe engakufuni akafuni awazi ukushela intombazane unyaka wonke ngeke konke wrong ekufanele ilunge lapho. Yabo so ngithi nje ngikuvezele lento ungazithola usesimele sikanjalo busy ulandelana nomuntu mangabe engagcwele ngawe akuyona inkingi. It's not mhlawumbe ukuthi khona into wrong ngawe ayikho into wrong ngawe. Umuntu mengakufili akakufili awuluzanga futhi nje ubuqhubeka uyaphambili khona umunye ozomthola ozokuthanda ozokwelcome ngezandla ezimhlophe. Yabona so njoba ngisho lento ukuthi intombazane mangabe ikhombisa ama signs ukuthi ayikufuni kodwa ucabanga ukuthi hayi sazothamba akwazi mangabe uye eThekwini so awukwazi ukuthi uye eThekwini kodwa niqonda ukuye eGoli noma uthi uye eGoli kodwa uqonda ukuthi uye eThekwini no thatha lokhu umuntu akukhombisa kona mangabe engafuni akafuni. Yabona so I hope yangizwa mfowethu ngeke uzuthola usesimene sikanjalo because leyo nto izogcina sikufaka enkingeni. Intombazane izogcina isitshela ukuthi mhlambe uyiplanele nje ukuyenzela into engasile. Yabo uyaharass uyihlukumeza yabo ugcina ingasekho free. So ngithi angikuvezele mfowethu ngoba ngithandi lento ukuthi lo iqhubeka yenze mangabe insizwe ehlaniphile kulo ulandelana nomuntu nami ke ngiye kumuntu ngithi ngiyaqala ingxoxo angithatha ngibhekisele hayi ngamukele sinothi mhlawumbe ukuthi hayi inonya noma injani no cha akangifili mangabe engangifili vele ngumuntu emhlabeni njengoba ngisho ukuthi uyisipho kodwa ngeke bakuthande bonke abantu. Yabona so kwamanye ama fruits kwa wena allergic kuwona so mhlawumbe lo ma fruit are wrong awekho wrong allergic kuwona mhlawumbe iapple awulithandi mhlawumbe ubanana awuthandi but khona abanye abantu abathanda.
yabo. So njengoba uthanda ubanana ungalithanda iapula mhlawumbe iorange uyalithanda, so kungenzeka ke njengoba ubusy uhluleka noma ungakutholi lokho okufunayo, ubhizi ulandelana nani nobanana neaphula, so dlule phambili ukuze uzokwenza njani, uzothola iorange yabo. So I hope uyangizwa ke mfowethu, sure.